kodwa wayengenwe uthando lukaNkulunkulu wasekuphakameni. Uthando lukaShembe alifani nalutho umuntu ongase umtshele lo ukuthi yinto enje. Uma umuntu engenwe uthando lukaShembe, mhlambe ungamfanisa nohlanya, into uyahlanya lo muntu. Namaphoyisa ayehleka nje ayibona inhlanya. Lo wayembhalela lento wayemdabukela nje lo muntu, hayi ngoba wayengamlandeli ngani yena. Uma wayikhola ukuthi ukhona lo nkulunkulu nalo muzi, wayengamlandeli ngani. Wayembhalela ngoba ebona uhlanya ukuthi mhlambe bawufike bamsize labantu bemchazele iphele lento kuyo. Eneliswa. U1918 kuya ku1919 uShembe umbone ngo1919 nyaka wonke zingangaki inyanga umlindile. Abanye bamlindele nemsebenzi zingaki inyanga ozomlindela zona. Abanye abantu abasuke bemdinga uyahlala umuntu ngokusukela ngo12 kushaya 4 engalele uthandaza 12 ahlabelele qeda isihlabelelo athandaza, hlabelele qeda isihlabelelo athandaza kuze kushaya 4 kwimayilana amfuna. Indaba yomkakhe Samile ufuna uNkulunkulu wasekuphakameni. Nginani mangenawe esweni, nasabelo sile emhlabeni mangenawe. Ngoba naye unkosikazi muhle ma esaba uNkulunkulu.